wakwa-Israyeli. Now konke lokhu kwenzeka akazi umuntu ogcotshwayo. Awusanibonani njengoba ngoba ingozi bazalwane lento yokuthi sifune ukuyotshela spiritual father ukuthi sifuna ukwenzani kodwa bona bengasiboni ukuthi funa kasenzeni thina. Yithi efuna kasitshele bona ukuthi mina sengumprofeti. Siyakholelwa namanje ukuthi our spiritual parents abashi izinto bengazidownloadanga kuNkulunkulu. Nalama titles esesinika wona abazalwane akuwona ama titles asiwanika uNkulunkulu. Ngamamazi usefikile yini uSamuel wakhuluma into ethize kuwe. Uma ekhulumile utheni? Bese lithi iBhayibheli wasebuza umbuzo uthi akakugcobanga yini uNkulunkulu bamba ukuthi weluse ifa lakhe hayi abantu bakhe. Awu bazalwane khona namhlanje kodwa hayi abantu bakwaIsrayeli kodwa ini ifa lakhe uNkulunkulu. Ngamanye amazwi akazi ukwelusa noma beyinkosi kubantu abajwayelekile abangabantu bakaNkulunkulu kodwa uzolusa ifa likaNkulunkulu. So that is why abantwana bakaIsrayeli bona bodwa kodwa kawozi into ishizolo ukuthi funeka siyibhekisise lento yobantwana bakaIsrayeli kodwa bese sina siyiqondanise nebandla leli bandla namhlanje ngoba asike stage asi-8 sekuyile impela sekuyilo usho njalo uGawozi ekseni ubeshe ekseni egijima lapha bengazi nokuthi ugijima nakabangaka. Bese lithi iBhayibheli asuke lapha bese yaqala downloada izinto uNkulunkulu azishilo kuSamuel. Awuniyangizwa bazalwane ngamanye amazwi akekho umuntu wayengasho lezi zinto kuSawule ngaphandle komuntu odownload izinto straight from the throne. Bese lithi iBhayibheli uzosuka la uhlangana nabantu ababili bese bexazulula inkinga yakho yokuqala. Imbongolo kade ziyinkinga kuwe sesusiwe. Sekuthi angikhulumela abantu abaqala ukufika namhlanje njengokumele. Lezi imbongolo kade zilokhu zikuhlupha. Ngisho nokuza lapha uze watsheleka imali. Uthe usuphuma kwathiwa usibani seshonile. Wasuthi no imbongolo zikaKish lezo. Kodwa mina sengiyendaweni kade show Dr. Mavusi izolo. Because mina ngilindiwe nento yami ayidownloadiwe straight from emazulwini. Ungayikhaleli le mali yakho itshelekile ukuzala. Because ukwazi bani mhlambe usuku lwakho namhlanje lokuzoprofeta wena ubungazi ukuthi yakwazi ukuprofeta wayingazi noSola ukuthi yakwazi ukuprofeta wezwa ngalelo langa umetshelwa usabamba abazalwa akatshelwa ngomunye umuntu watshelwa uSamuel umuntu okhuluma izinto ezidownloada straight from uNkulunkulu. Babazalwa akisiyeke le ndaba yo father namhlanje ngapha father namhlanje ngapha. Yes because uzogcina uyiluzile lezi zinto ezazikade seyidownloadiwe zidownloadele wena ngenxa ukuthi uhamba uthi father nalapha ya into zakho sezidownloadiwe. Ngamanye amazwi into kaSawuli ikhuluma indaba yoku-activate into kuwe bese kusala into yokuthi uNkulunkulu ayirelease then bese ya manifest. Now uma uhamba uphuma ungena and call everyone a father ungafuni kuba stable kuzokwenza ukuthi ugcina ungabonanga ukuthi kanti ngempela izinto zakho zidownload ezabeka kuyiphi drive. Bese ke bazalwane iBhayibheli liqhubeka nokuthi azisho ayiqede izinto ezo uzisho uSawuli asikenzeki nayo uSamuel akakazenzi uSawuli. iBhayibheli bese liyaqhubeka lithi bese emva kalokho uthola amadoda amathathu azobephethe ukudla.
Nawubamba ke bamba. Kuno 2 ozokuxazulula inkinga zakho bese kuba khona u3 ozobophethe ukudla. Usehlane uthandazile. Kodwa for the sake of uhlobo leprofessor yakulo uyadinga ukuthatha ukudla noma ungeze ukusebenzisa. Ngoba into edownloadiwe ithe thatha naloku kudla. Now asibambe lento ke into yakwa prophecy inalento yokuthi ibe nendawo ibe nomuntu uma ube nesikhathi yiko ngakho phela ngemhla kuzala uSamuel uthi umprofeti ngalesi sikhathi ngonyaka olandelayo wena uzoba nomuntu wawukusho kuphi etempeleni kubani kuHana washa isikhathi u12 months awunisekhona kodwa bezelo. Now iBhayibheli bese lithi ke azisha iqede zonke lezi zinto. Number 5. Number 5 bazalwana ngithi siyazi ukuthi it's a number of grace. Angithi. So u2 + 3 ukwenza u5 which is the number of grace. Now ngamanye amazwi now babamba ke bamba. My spiritual father ubaba uGamede wayethi angeke uzi enjoy izinto zakwa favor nezakwa mercy uma ungazale uqala wendlale into yakwa grace. Ngoba into yakwa grace iyona eyibase yalezi zinto. Before umuntu akutshekisela intama athi awu Shem uqala benomusa qala bese ethi awu Shem mandla mnikezeni into ethize noma yena azi ukuthi akayideserve. Into yakwa grace injalo ke bazalwane yiko lokhu azange wathuka waphela wathula walalela umuntu kaNkulunkulu ngoba kwayena wayingazi ukuthi ngelinye ilanga uyoba prophet. Bese iBhayibheli lithi bese uyaqhubeka uyofika kwisiquku sabaprofeti. Awusanibonane njengokumele. Isiquku sabaprofeti yila kuactivatewa khona into yakhe ebekwe uSamuel kuchapter 1 ngesikhathi eproposela iflask yamafutha phezu kwekhanda lakhe. It was not only ugcotshwa njengenkosi yakwaIsrael kodwa he was also installed as a prophet in the house of the Lord. Ungayimisile ukuza kwakhe intshukumeni namhlanje mhlambe izo activator into ekade lokuhlupha. Mamnyandeni sinofakazi la entshukumeni yabantu abafika la bengakwazi ukukhuluma. Kunabantu abafika la bebroken ngendlela eyisimangaliso but namhlanje bamala epulpit batshela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wayenzani kuleli pulpit lalapha entshukumeni. So don't miss it. Don't miss it. Don't miss it. Don't miss it. Ungaphumi ucabanga ukuthi this is just an ordinary ntshukumo. For the fact that kuthi khona namhlanje now downloada izinto lezobekelwe zona namhlanje ukuze na uphume uphethe entweni yakho ngoba akakwazi ukukuletha la engazange akulethela mahala because izwi lakhe aliphumi libuye lilabade. My God. Bazalwane into kaNkulunkulu ubaba umbuyaze wakwamala wathi uNkulunkulu uhlobo lomuntu umoya ingcwele olihlelekile. Umoya ingcwele akabhayisi akenzi izinto haphazardly, akenzi izinto just because ufuna ukuplease abanye abantu. Imkhuba esesigile emasontweni especially yokunikeza umuntu ngoba naku enikela kakhulu ebandleni umnikeza isikhundla nawo ohluleka ukusiqonda ukuthi sithini kuye. But just because unikela kakhulu into kaNkulunkulu igcina simdlulile agcine senezinto abe nezilingo eqondana nento akuyo abekwe kuyo uspiritual parent yakhe kodwa yena akekho ready ukungena kuyo. Webazalwane izolo lapha ingcebo zenkosi zithi isikhathi esikusa sifane isikhathi esiphuma kuso. Uma sisazoqhubeka sidlale in the house of the Lord zizogcina zidlulile izinto uNkulunkulu akade vele idownloadele kusinikeza zona ngenxa ukuthi sisalibele